are different kinds of repressing. Kunothoko nje ohlukahlukene oluhlupha abantu. Lithi iBhayibheli uthoko impela luyenza. Lwalushaya indebe zomlomo usala amazinyo. Number 2, uthoko nje lalushaya amakhala kusale imbobo zamakhala. Hallelujah. Jesus. Likhona bazalwane. Amen. Uthoko lalishaya amalunga onke omzimba. Ukushayeka konke kwamalunga kwakigama elilodwa lithi uthoko. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Ukushayeka konke kwamalunga kukhanda igama elilodwa elithi uthoko. Amen. Ngaphandle kokuba awumamukelile uKristu ikho lokho akwakha lolo thoko obhekani khona kodwa ukungamamukeli nje ikhona okwakha lolo thoko.